umuntu wrong laphayana uyena uNkulunkulu awukwazi ukukhipha imfihlo zasekhaya uyinekelizo ngoba uthi wena uzucabanga ukuthi bazomthathela mhlawumbe ubukhosi bese wena uthatha imali bese yena yeba isibongo ngoba iqueen iphasisa owewife okusho ukuthi iqueen islay queen ayiyona iqueen usanda ukhothama usemkhohlweni wawo utatobesile uma ingayindodana yamantombi dlamini lo yamama uyena mama ohlonipha kunabo bonke abantu emhlabeni ungabulalela uqolo-ke bapho ngiyacela ukulekelela uMisuzulu ibizo lesilo samaZulu uqolo kancane baba ufuna ukuveza owami umbono manje mekuthiwa uMisuzulu angithi eSwazini kaDlamini kuyila kukhona yila wayekhuliswa khona ayona training kamhlokombana omalume bakhe la khuliswa khona ngoba eyoqeqeshelwa ukuthi ubukhosi kumelwa kanjani. Okay, malume ngiyadivetha manje kule nkulumo le esiyona malume issue ethendi lana ile issue le evele kwivideo enkosi uSilo lana sibonakala khona sikhuluma noNdlunkulu sikhuluma noNdlunkulu so manje iyona ke lesidiscussayo la ukuthi ngidecide kahle ngidecide ubani wrong bafethu nesize siyiyekeke le umuntu wrong laphayana uyena uNkulunkulu awukwazi ukukhipha imfihlo zasekhaya uyinekelizo ngoba uthi wena uzucabanga ukuthi bazomthathela mhlawumbe ubukhosi bese wena uthatha imali bese yena yeba isibongo ngoba iqueen iphasisa owewife okusho ukuthi iqueen islay queen ayiyona iqueen i-maiden wife kanti isequeen kwakhona islay queen esaba nenhlanta sathathwa ebukhosini ilento ezishiya ukuthi ngeke uthathe slave queen angifuni ukwazi ukuthi unkosikazi wesingane wayesemsiza konke unkosikazi malume awunancane ukhulume nalabafowethu sho ukuthi uthando waseqaleni belungekho lukhona uthando ngabe uyasho nje ukuthi umfethu lo iking uzathi uzomvala sezomvala ngoba manje ukade ayiqale nomfethu uhamba ebuka ahaga amadoda ubuka oKaizer Chiefs akayiphathisa kwaNdlunkulu akayiphathisa kodwa ukingdom mfethu ngoke nakhi into eyingozi lapha ku-iking inhlaba nokuthuka unyazi iyona ke into but other than that ngokwami ngiyasayida nawe fly ngoba uma unkosikazi wesilo unkosikazi nje umuzi izinto zakwakho zigcina kwakho awizinto ngisavela izinto zakwakho uzigcina kwakho aziphumeli ngaphandle miningi imizi la eneyimfihlo eneyimfihlo so uma wena umuntu omkhulu kangaka ophethe isizwe esikhulu kangaka eSouth Africa uzomneka ezweni kanjena abahambe samaZulu sekubona ukuthi awulimazi isilo kuphela ulimaza uZulu wonke mabona umfethu nani bafethu ngisacela ukucacisa kuleyo nyazi leyo nyazi trick ngoba yabona bethi unyazi sleep konke abantu abangayazi ukuthi abameli banelanguage yabo odokotela banelanguage yabo namakhosi anelanguage yabo yabo mase uhlele nabantu abahothish bekhuluma beshaya isithisha banela nje yabona bethi islim unyazi hayi ngoba ethi ima umbono lo kwena umbono into engicabanga ukuthi yenzeka kanjani kodwa into engibonile lapha amabhoni bengamthuki ubekhuluma into ayaziyo ngonyaka okusho ukuthi kana nikekele yazi uma ngithi mina ublawa ngesikhule naye estima usukazi ukuthi ngibukhali kangakanani lo ima lo uthi ufuna ukuyasontweni usabani kodwa uyalazi unyazi ukuthi hey
Lingawuthathela u1 lo. Uma engalazi sleep. Bekhulumela mina bengicabanga. Bekhulumela kuleyo tuthi. Chazo nje lokho ufuna ukuya lapha esontweni. Uma sangu ufuna ukulala naye but unyazi slim unyazi Ngimshanga impela. bezomshaya impela Akazange asinyoni. futhi into abayikhuluma Akazange asibhari noma akazange athi upastet bayazala benqena ukusho ukuthi abona unyazi bethu upastet akakona athatha sikhuluma njani vele lento ivele kubona bobabili nje wasitshe ethi unyazi. babayiringa imashini imashini usuwahlala phela yakwazi ukudabula wena benduduze kanjani manje nina nithi ubano wrong ubano right uthuka inhlamba noma usho uthi ngizwa-ke manje nithina mina mayithethe ithi yami ithi bobabili isizathu sami sithi akukwazi ukuthi ungakhulluma kanjeya kumuntu osuke osuke unkosikazi wakho yabona uphinde futhi uzokhuluma nangabantu abaphezulu kanjana ngendlela osuke ukhulume nayo so and then ifro yena ibe wrong ngokuthi ithatha ivideo kwakona from the first place nje ukuthi ungathatha kanjani ngiyakubona kokuyiphosta ke ku-Stephen West ukuyithatha nje kukodwa nje wathi ulentoza uzondo enza kuzona kodwa imani maboya wena usithatha suke sikhulume uzothini kuwena ngoba sibuza umbuzo uthi umfowethu lapho maphone umuntu wrong iloshuthi ivideo kodwa nenkosi mina ukhona oput fly ngicela la ufase umbono nangu umfowethu ekhipha igama lingabizwa ngeze lika Jesu ubani umfabo kaJesu omdala ayi bedimali vele udivert angishaya imarazi it's working about the queen iyona VET video don't be video guy what is it not like Israel that's a real how to pray hey webapona angekhuluma into engasile uphume emphandulweni ngonyama yabona ngoba ibona ngonyama lo ibona ngonyama lo khona yamajuda khona yamaZulu imandla language bafethu into basekamelweni ashamba afikeza umprofeti angithi umprofeti igama likaNkulunkulu right uMasango uNtati eMasaho wafika naye umprofeti angithi nona kanyana naye wafika umprofeti semenza uJesus Christ ba umprofeti abanye abasemenzeli kunjani yangena lento kwivideo kodwa man angithi uthena unyazi luyislip yindaba amakuzela umakuzwela umethi unyazi lislip bahleza abantu besu Jesu idemon kungazweli hayi ngikuchazelile kunabafarisi abantu besikamasango iseyishanyeni yazi boya bafethu awena bafethu inkinga yenu nina anikwazi ukustika kwi-topic nina yabo leyo nto so into esikhuluma ngayo la ivideo ephumile undaba eMasango ukuthi bani kushambo asihlangene naleyo into esikhulumayo la ileyo ukuthi kuphume ivideo